Welcome sanibingelela bafowethu today siyanibingelela namhlanje ke bafowethu ngisesigodlweni. Welcome to Dr. Makhandlela Fuze TV. Dr. Makhandlela Fuze TV. If ukuthi uyaqala ukuyibona le channel bafowethu, aningenzele nje every time nibona i-subscription bell nje isinyuka. Ngicela nje ningiphushele yona ukuze njalo uDr. Fuze mase ededela ivideo nibone nje nge-subscription bell nje isinyuka bafowethu. Sekuyasho ukuthi seziyakhala seziyakhipha. Siyasigodlini ke njengamanje sizokhuluma nomkhulu. Ngizodedela umkhulu abengelela abalandeli bakhe, ngisho nabaziyo ngisho nabangabazi. Siyadedela umkhulu, siyabingelela. Ya sanibingelela kakhulu bafowethu emhlabeni wonke jikelele. Ninjani mkhulu wami? Siyaphila baba njani? Siyaphila mkhulu. Ngithi ngingena nje mkhulu la esigodlweni ngabona mkhulu umsebenzi nakho ngiyenyose kugcwele mkhulu umayibabo mkhulu. Phela ingako uma bengibongela bake basho bathi kwanduke zakhala ehaweni umzwazi zakhala enyameni. Hayi. Bese kwenzeke enye into. Siyakuzwa mkhulu wami. Mkhulu lana mkhulu size ngoba mkhulu bese sizizwile udumo lwakho mkhulu. Ngokugayini into yokuphilisa umuntu noma ke ngithi into yokudonsa mkhulu. Khehla la. Yes, namhlanje mkhulu ngizatshela sikhulume ngophondo. Siyazi uphondo luhlukene mkhulu kodwa la ekhaya asazi mhlambe senza kanjani. Ukuthi la ekhaya mhlambe uphondo la Dr. Fuze lisebenza kanjani. Ngizatshela usichazele mkhulu ngophondo lwakho ukuthi lisebenza kanjani. Liyadonsa liyalwa senze njani liyadla kwenza kanjani mkhulu la ekhaya. Ya umuntu indaba ophondo indaba enkulu khehla lami. Phela ngijule kakhulu lezo zinto enjalo. Yes mkhulu wami. Kunophondo ke mfowethu odonsa kakhulu manje ukuthi uyayisebenza. Okay. Umuntu onesitolo. Yes. Umuntu ozothi yena mhlawumbe usebenza ngezinto ezi-online. Okay. Ngoba phela suke kuyinto yakho lese senginike yona. Alright. Ekuwena. Into eyenza lokho ukuthi noma kuthiwa into online abantu bayifune kuwena ingoba mangikunika lo phondo kunento efana ngigcabe ngayo. Okay. Sibuye ke size la ngoba kunabantu abake bathi uphondo yini umehluko kunesigubhu. Yes ngizocela ukwazi. Ukuya esiqiwini. Uma ufika lapha esiqiwini mawubona izilwane ezinkulu ubona ngathi inkulu ubona ngophondo uzuyibabazi. Yes. Uthi nayi inyamazana avuya enkulu ngoba ubona uphondo. Yes. Okusho ukuthi uphondo luyiphakama baba. Into eyenza uvele eqali makho ukubona mebedayisa amatafula badayisa amaflutha abanye ngala badayisa ubone kunomuntu engathi kuthengo kena kakhulu. Yes lo ngathi umuntu nje kuyena kodwa badayisa into efanayo uyena ovela kakhulu lo muntu. Uyabona lile kunamaphakama khona sithi masofaka wena leze show ukuthi liphakame kakhulu futhi alifani nesigubhu ngokuthi alikhe ezansi liphefumula phezulu kuphela lo. Manje mkhulu nenza kanjani mkhulu noma wenza kanjani ukuthi likwazi ukuthi lishaye inhlangothi zombili lidonse liphinde lingivikele ngoba phela ngizwela mkhulu ukuthi olwakho uphondo mkhulu alidonsi nje kuphela kodwa liphinde livikele liphinde lishaye. Yebo khehla lami lunjalo impela lami ophondweni nje ngibophela kanjalo ukuthi mangabe ngikunikeza uphondo ngifuna uphondo donse phinde lishaye izitha phela senzela ukuthi lana ebuhleni ba mawuphethe into enhle abantu bayakuzonda. Yes mkhulu. Mawuphethe into enhle abantu bayakuzonda bakunyanya. Ngisuke ngivima into enjalo ngoba kunabantu abaningi engibasizayo uthola ukuthi ufuna isigubhu umuntu ngimnike ngoba izigubhu nazo zikhona kodwa la ophondweni ngisuke ngifisa thathe lona makuwukuthi uphethe ibusiness elifunwa abantu abaningi nabantu abaningi abafuna into yakhe ngoba ekugcineni kuba khona izitha lapha kuloyo ndlela. Shuthi kuphondo njalo likhona khehla lami kunamabuthe engibafaka phakathi la ophondweni. Okay. Ngifuna ukuthi ke kungene isipekile 4 inch. Okay mkhulu. Kulolu phondo. Ngabe kunesizathu. Isuke ngenzela ukuthi noma wathiwa liyatshontshwa umuntu ungakwazi ukumsebenzela. Okay. Ukuze mekuthiwa washayela lesipikili. Yes mkhulu. Sekukhulunywa ngento enjalo ukuthi ngishayela lesipikili la. Lesipikili ngisuke futhi ngisipheke nenye into ngasibilisa ngase ngithi kuyenzeka futhi ukuthi sithatha usifaka ngasiphekile manje ukuthi lelo butho ngilifakile la. Upho. Ophondweni. Yes mkhulu. Ukuthi ke noma kanjani ziyakhala. Kuyadonsa. Phindo ocabangela okubi uxabana nabantu la ekhona esakucabangela okubi nje uzibona enyanywa abantu engafunwa umuntu beqhubeka ethi uyakulandela bashaya yena lowo muntu. Mkhulu ngabe lolphondo ngobe ngiyazi ukuthi zihlukene igaba zakwa Dr. Makhandlela Fuze kakhulu sihlukene ba ngabe lolphondo ludlani luyahlatshelwa ngicela sike sikhulume nje ngegaba zakho ngegaba zakho sikhuluma ngegaba zakho ziyakhala namhlanje ngicela sike sikhulume ngegaba mkhulu ihlukene vele impondo zami baba wami yes zihlukene impondo
la nala imalini yakhona futhi Yes, ngoba nokujula kuhlukene njengoba likhona lifaka isipikeli sakhona nje kukhona engithi thatha inhlabathi amakhona u4 ebalini uthatha inhlabathi zakhona ufake phakathi makumuntu ongakhonkile athatha itshe lasesenta alifake phakathi yabona yes kube khona uphondo ozothi okay uphondo lami usuthathileke manje ngoba khona umuntu oyisangoma ozothi hey ngifike ngithatha uphondo ngifake ekhaya nje mawufika lapha ngiyakutshela ngithola inkukhu lapha enkukwini ngilifuna igazi cha ungalifaka igazi okay yasuke sifuna inyongo yenkukhu ukuthi ulibike lelo phondo lapha ukuthi okay ninawa amandla ninemsamo kungigada ngiyanithemba futhi kodwa ke Nkosi yami ngesimo sosiphila kulomhlaba naye enye indoda la ekhona engigadile noma esigadile seke siyingane noma ezolekelela ngoba fanele aqonde ulimi mawukhuluma lapha emsamo bazi bangasho usigadile nje sakunika amandla ngoba kakhulukazi omakhosi njoba vele bethwasile abantu bayitshela banamandla ongangokuba bona bazibona ingabafanele into ewuphondo kanti balekile ngoba bahutshwa la abantu abanomona yes zihlukene khehla lami kakhulu kodwa ngokuhluka njoba ngithi nginempondo la kuye ngenkinga yomuntu ke ukuthi athi mase ichaza ukuthi ngifuna uphondo omkhulu mina ngekilesimo nalesimo mase ngithi mina no hayi wena ufuna ujipa loya onesigubhu esincane hayi wena ufuna lolu uyabona manje labahlukene khona uhlukene nangeyinkinga zabo kodwa bonke labantu liyabadinga uphondo ngoba ngeke umuntu uzogqekeza kwakho ngitshontshele mawunalo noma ngathiwa ke ushiyile uhamba ngemoto yakhe ngeke eze kuwena umuntu ngoba ngicabile ngomuthi iyaxhumana nawe le ayaxhumana baba njengoba mawudlokodla kanje nje uthinta ulithi mudlokodla baliyekeke leli abalibonayo kanje leli elinye ibutho leli njengoba ngithi kuhlukene mkhulu mudlokodla aconisele emanzini ugeze kodwa umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane makade ukuthi belele nomuntu wakhe yes bembathe ndawonye